wena wafika empilweni yami, icansi lami lalidlaliwe endaweni yabafileyo, kodwa wena wangiphakamisa wathi nalapho okubi yena enasenda yasitha silwamanga, kodwa Jesu wangiphakamisa. Ithi ngizoliphakamisa, yebo ngizoliphakamisa, ngizoliphakamisa, elakho ngizoliphakamisa, ngizoliphakamisa, John 19, verse 28. Later, knowing that all was now completed, and so that the scripture would be fulfilled, Jesus said, I am thirsty. Lithi Bible bazalwane, sekwenzeke konke sekwenzekile, eseshayiwe uJesu, esethwese umqhele wamehlo bazalwane, esethengiselwe ngamandla, esethatha
wahlaziwe, wabukelwa phansi, wehlisa isithunzi. Sekwenzeke konke lokho. Esesithwalile isiphambano, sisida sinjalo. Abheke nasegwadlotha. Lithi iBhayibheli kwenzeka njengamanje lokho. The scripture is being fulfilled. Bonke lobuhlungu adlula kubo. Kungenxa yokuthi izwi likaNkulunkulu kumele ligcwaliseke. Bazalwane, wherever you are going through namhlanje, I want to say namhlanje kuwe ukuthi le mpilo esiyiphilayo ibhaliwe phansi. Zonke izimo odlula kuzo uNkulunkulu uyazi ngazo. Zonke izimo odlula kuzo, it is the scripture that is being fulfilled ngempilo yakho. Lithi iBhayibheli sekwenzeke konke lokhu, sizwa uJesu esho nje amazwi ambalwa bazalwane, just short words, uthi ngomile. Uma ufika kule part bazalwane, I was so confused. I've been reading the scripture the whole week, trying to find out what uJesu chaza ukuthini mayithi ngomile, because ingqondo yami took me back egameni kaJesu kuJohn chapter 4. Uma esekhibini uthi kulowo sifazane mthekelela amanzi, uthi lona kanti awazi umSamaria nomJuda ngabadlelani. Uthi uJesu kube bewazi ukuthi ukhuluma nobani. Ubuzonela kimi mina bengizakunikeza amanzi obuzoma waphuzile ungaphinde wome. Kodwa yena lowo Jesu namhlanje sibuza ukuthi ngomile. Uthi ngomile kanjani? Kanjani? How can Lord? So will you come in? Oh, Zion, love mercy. Oh, Zion, love mercy. Oh, Zion, love mercy. Lithi iBhayibheli uJesu waqhamuka ekugcineni, umcimbi usuphelile. Lithi iBhayibheli wezwakala memeza ngezekhulu ethi kube khona omile, akeze ngimaphuzi, mina ngizakunikeza amanzi. Uthi uIsaya ume khona omile, akeze aphuze. Uthi kakuthengwanga amandla kumahhala isikofuni. Manje ngiyibuza ukuthi uJesu bewumthombo wamanzi okuphila. Woma kanjani umthombo? Ngoba uJesu engimaziyo mina ungumfula ongashi, ungumthombo ongapheli. Kodwa namhlanje sibuze ethi ngomile. Mase understand ukuthi the time uJesu esesiphambanweni uyawathabatha indawo yethu. But it was the reflection of the church. It was the reflection of the community. It was the reflection of the church. It was my reflection. And this size number, the church is thirsty. The community, you mean, immediately. uJesu umthombo wamanzi aphilayo, uthi ophuza kimi esiswini sakhe kuyogobhoza
with Christ. And now I no longer live, but Christ lives in me. So manje uJesu usinikeze assignment ukuthi uma sikhona simemezele uKristu kubantu ezizweni ngaphandle, because izwe lomile, izwe lidinga amanzi okuphila. Bangaphuma kulezi iy'ngane abantu bagcwele baphuzile kodwa ukongaphelanga, imali iphelile kuma-bank accounts kodwa ukongakaphelanga. Kanti kuphi lokukonga uJesu akhuluma ngakho? Abaziyo abantu uNkulunkulu benza umuntu wenza kwaba nesikhala sikaNkulunkulu ukuthi umuntu ubesukile kuNkulunkulu bese kuba khona isikhala esibakhona. And leso sikhala leso angeke sigcwaliswe utshwala, angeke sigcwaliswe utsholo, angeke sigcwaliswe amaklabu, kodwa leso sikhala siyogcwalisa isiphambano. Leso sikhala siyogcwalisa ukuthi abantu basondele kuJesu. Lento ithi futhi sekuzovana umuntu eshita kwiposition yakhe uNkulunkulu akubeke kuyo, then uyaqala abe nesikhala. Umuntu esasukile kuNkulunkulu ubeseqala amela izinto zasemhlabeni. Uma ngabe umuntu besindisa iminyaka eshumayela ehlabeleni, kodwa uthola ungasamtholi kahle ukuthi yini into ayikhulumayo, kungenxa yokuthi ushintile kwiposition, ngenxa yobubi abenzile. uNkulunkulu uthi uDavide, Nkosi, ungawususa umoya wakho ogcwele kimi, uthi dala kimi inhliziyo ehlanzekile. Ngoba once umuntu washinta uNkulunkulu uyaqala ukumela izinto zasemhlabeni. Khumbulani ukuthi uJesu bengena endaweni yethu bengamubi phambi kaNkulunkulu. Azathi uIsaya wabentshatha ubuthakathaka bethu, wazithwala izono zethu. Ithi ukuthi uIsaya bengamubi phambi kaNkulunkulu, washiywa ngabantu, washiywa uNkulunkulu. Yileyo nto namhlanje esho uNkulunkulu mayithi uJesu umile, yiyo nto ayichazayo ukuthi ibandla yilo, ibandla malibuyele kuNkulunkulu, abazalwane mababuyele kuNkulunkulu. Masihambe siyoshumayela uJesu emndenini yethu, masihambe siyoshumayela uJesu emphakathini esikuyo, emsebenzini, ey'koleni basikhona, abantu basazi ukuthi singabantwana bakaNkulunkulu. Into emeyo uJesu ukuthi bazalwane, abantu babuyisele kuNkulunkulu, abantu banikeze i-authority yabo abayithola kwasekuqaleni. Elize lithi phambili bonke abamukelayo esevukile esiphambanweni bamukela, wabapha amandla ukuthi bathiwe bangabantwana bakaNkulunkulu. Yilokho namhlanje akukhulumayo ukuthi ngomile egameni likaJesu. Ashaya uNkulunkulu izandla namhlanje egameni likaJesu.